nazo okokuqala ngangizovusa i-IFP. Yeah, ngangizovusa i-IFP because i-IFP yayiphazamisekile kunensizwa eyayilunga lenkatha kwathi kusele 15 days kuyokhethweni ngo2016. Ukhetho lwalungumhla ka3 August. Yes. Sorry, lwalungumhla ka16 August. 16 or 3 angisakhumbuli kahle. Kwathi kusele insuku eziwu15 kuyokhethweni, lensizwa yavele yashintsha yaba elinye iqembu. Yakhohlisa abantu bayinikeza imali, yakhohlisa bonke abantu be-IFP bahamba bayovota bebambisene nelinye iqembu bavumelana ukuthi abalento. So ke sasisebenza ke thina sasingekho emakhaya. Then sathatha isinqumo sizinsizwa nje. Sahlangana nje ngoba khona isikhungo ngalo ukuthi uyisentabeni yezulu. Isikhungo sami leso. Uma ungakasuwini sona ngeke uwine uwadwana. Noma ungenzani, ufuna uwine sona. Futhi ngeke uzusuwine, kodwa ufuna uwine sona ukuze uwine uwadwana. So ke lensizwa into eyenza ke yathenga ke insizwa zangakhona lezi ezayisencane izoqala ukuvota, yathenga lehlanganisa, yathola amavoti ngakhona yasithola amavoti amakhulu ngenhla. So sase sibuka ukuthi yangena ke sangaba nandaba futhi yangakubo kwakhe futhi uduma kude. Sase sibuka ukuthi bafowethu kuzolimala iqembu, sithatheni isinqumo silungise iqembu. Zavolunteer ke insizwa zavolunteer zangiyekisa umsebenzi. Ngayitshela futhi ukuthi cha bafowethu ngizokulungisa lokho bese ngushiya sekulungile bese ngiqhubeka nezinto zami ngoba umuntu oyihlanganiselayo mina mfowethu yabo. Ngidayisela imbiza yabo. manje kusho ukuthi yona reason ukuthi ungabuyeli number 2. So ke makushaya isikhathi sokuthi bafowethu anene ke bafowethu because manje yokwenza ngakwenza phela ubule kufanele kancane duma kude lokhu kungaba isifundo. Lokhu kungaba isifundo nasemfaneni omncane empilweni. Hayi khona inetwork yakho ngathi yaphika. Ngani hospotile nje. Alikho hospotile. Yabona ke lezala njena ke idata lomuntu hospotile wephakela. Ubothenge lakhe idata iye ku hotspot ngoba umuntu ureceive call ngale uyaphazamiseka wena uyabona yekela ukuhotspota Bona amadata uyabona amadata laba abantu uyabona lamadata laba abantu abadala abafana nathi lawa ahlukaniswayo uyabona ahlukaniswayo ukuthi ngesikhathi esithile kuzongena le route lesendlini hayi yes na ile maroutine lawa hlala ephaketheni lesendlini route khona uyayisetha ukuthi ngalesikhathi kuzongena leli data so manje uyoshaya u9:30 so iyayilungisa say right phekwapha. Alright bafowethu bobhuti bami ngenxa yesikhathi sidinga ukulala abanye bethu sinana nentombi asishimile engicelayo nakho manje ngicela ukuthatha abantu bakwazi ukukhuluma nabo indaba la ingophakela nevideo eyenziwe umgebe wasuka ukhathide wazo include thina manje so2 kwivideo njengabantu ababi njengabantu abangezanga kahle. Ngiyanikhombisa nje ukuthi kuleka sala phansi into engizoyenza kuwephakela ngizokuthengela ikama nje mfethu ukama ube muhle khuleka. So ngicela ukudedela abantu lapha asidingi ukuthi sizobonisana nawe mangikufaka la live uyabhovumula lo 20 seconds 30 seconds ngiyakhipha because lo live lo wami kahle kahle. So ngizofaka mina umuntu la akhulume uphakela isenzo sakhe si right yini ukuthi angangifoneli mina akhulume nami eceleni athi mfowethu nenamba yakho angithandanga indlela okhulume ngayo ngenkatha eqhamuke esezoyibeka ku public yabona. So ngiyanithatha bafethu ngithatha ke one by one bafowethu mabetha abafowethu abala kwipanel laba ababili esinabo la sebefuna ukuyiphawulela but nina illa makhandeni ngizonidedela nje kancane umuntu ngimsuse nje ukungena live wami live wemeya imenge namkhandle ngizonifaka Womgebe yabhuti ngicabanga ukuthi mfowethu bengakuhlo ukuthi ke qale abantu bakaNongoma ukufake bona abantu bakaNongoma ke bekhuluma indaba yamanzi iqale ukuthi akhona nikaNongoma sibone uba uphakela umthakatho ukuthi yonke lento ayishoyo uyithathaphi after lapho futhi
Ubaphakela umthakathi khumbulo ukuthi mina kade ngiblamele ukuthi ngibize ubaba uMncwangu lo kade eyimeya kaNongoma ngimblame. So nakhona lapho bengifisa futhi ukuthi sibezwe uvo labantu ukuthi bengirong kangakanani kanti mina na. Ungabafaka lolwami usuluzwile nolwami uvo ngaleyo ndaba leyo. Okay, ake ngibonge bobhodi. Futhi ushwi kunjani? Ngiyaphila ephakela ngiyaphila Mgibe ngiyaphila wedubula njani bafowethu? Sikhona wemkhaya. Sikhona. Ushuye umthiya. Hayi mina. Oh, yebo mphathi wenkomo. Hayi namhlanje asikhulumi ngeenkomo cha. Kuyezwakala insizwa yakithi noma manje kuqale kwacela ukuthi ucela ukuthi kuphawulwe abantu bawaNongoma. Angisiyeke mina waNongoma ngasemahlabathini. Into eyodwa leyo. Kodwa ke cha kuyezwakala bafowethu. Mina bengathi owami umbono izinsuku zimbi. Siyokhethweni mawubuka lo live esikuona unabantu abawu 769 njengamanje. Kanti siyawadinga wonke lamavoti. Bengathi ke mina bafowethu asikriticize constructively kube ukuthi siyakhana. Makukhona okufanele ungenelele khona umkhandlo kaNongoma ngoba lamanzi enikhala ngawo kaNongoma awaphethwe kaNongoma aphethwe Zululand. So bengithi ke mina ngoba isicelo sabafowethu ngoba kushiwo nje ngama toilet kaNongoma nani bengizothi mina uphakela kabathinta abaseZululand abaholi beyilekelele ngokukhulu ukuphuthuma ukuze lokho okusho abafowethu mawukuthi kuyaphatheka kulungiseke ngoba siseyikhathini ezimbi zokhetho. Alright mkhaya papa siyabonga. Alright, so ushwi uzositshela ukuthi ena manje kahle okutshela ukuthi mina ngiyadawa futhi angicriticizeanga constructively. Unashwi uzongitshela ukuthi mina bengidakwa ngoba into yami ayikho constructively. Okay, ingakho ukuthi na ufuna sicriticize constructively. Le gama la constructively lingena kanjani? Yabo. Ayifuna ukuthi umkhuluma uyiphathe inkontileka phakathi. Uzositshela indaba zenkontileka la. Okay. Kodwa duba ukuthi ungakamfaki lo mfakayo. Uyabona kodwa ukuthi futhi umthiya uyayithinta indaba yokhetho. Uyayithinta indaba yokuthi ngoba kubheka okhethweni ikhathi ezibucayi. Nami mfowethu i-context yonke yevideo yayilapho ukuthi hayi madoda ngaze ngasho ngisho ngasegcineni ukuthi wena ukushoyo okunye kuyiqiniso. Kodwa ke umthetho awusivumeli thina njengamalungu enkathi ukuthi sinwebane phambi kwabantu. Even mina nje angeke ngikwazi ukukudumba ngikukhulumisa isinoma kanjani. Kodwa iqiniso lona liyafuneka. Zikhona izinkingi. Futhi ngagxila nje kwaNongoma ngoba kunegama la kwaNongoma. Nanokuthi ke njoba sizinsizwa zakwaNongoma komahlabathini koLundi ko camera ba. Yebo. Asingavamisi bafowethu ukuthi sikwenze kube lula for umuntu ongayena wakaNongoma ukuthi abone inxeba lokungena awuphakela nomgiba bezwani awuthi ngiyongena uNongoma kusho ukuthi vele uyabheda nakho kusho abantu bakhona inhloso yami kwakuyileyo mina benkosi. Okay, ayikho inkingi. Ngicela ukuthatha nango ubani lo ubaba kabani lo ola ngathi naye uhospitile njengophakela ake ngimkhiphe labantu abahospital abahlupha lapha ngoba manje umnikazi wefoni le hospital ngayo mase sengenelwa ikhona akabinandaba nawe yabona angidose nangu olwemihla angazi kuyothini ngoba ungasema respect uzothini umuntu osema respect lo live live ngempela hayi labo live abakanje mana ke bhuti usho ukuthini mawuthi ucela live ngempela kanti yini le cha sithole nje umuntu ozobe esishutha thina sikhuluma lezi indaba niseduzane siseduzane why usifuna eduzane kwakho wazi eduzane kwakho because khona manje angithi uyabona ama network ukuthi enzani ima ke bhuti okay bhuti ongena kunjani ngiyaphila bafethu njani bobhuti hayi khona mne wethu sikhona bo sikhona cha angikhuluma bafethu kodwa nje oqala nje ngingakusho ukubonga ukuhloniphana noma ke ngena manje ku live kodwa ngiyabona ukuthi cha kukhombisa ukuthi kukhona ukuhloniphana phakathi kwenu noma into enikhulumayo kukhona ukubheka le omunye abeke okuthe ukuhluka komunye kodwa khona
nikubeka ngendlela ezwakalayo kanti kuhlangene insizwa la eyifana nodubula nomgibe ebuye zikhiphe nje amanye amagama anzima kakhulu kodwa cha ngikho lapho ngeke nje angifundi ukuthi na khawuvele nawe ngabe ngidila nawe ngokukhulu ukusheshsha yabona bafethu la ngifuna umuntu ozokhuluma lo muntu uzoshaya ngebhesi endala lana ibhesi yendlala ngifuna umuntu ezokhuluma into enengqondo lapha aphuma hambe lapha indaba ukuthi kuhlangene omgibe lana nophakela yile yabafethu anyekele unkanta uma ungena nginika ithuba awuhlale endabeni lapha yini oyisela ukhulume uphume uyabona ngisacela ukutshela iSouth Africa bafowethu niyakhumbula kudala kusakhulwa utshani mabukhula bube bude asingekho thina kudala phakela umthakathi asingekho sinabamanje thi ngifuna ukunitshela umgibe ngoba engezwa kanje ngifuna ukunitshela ukuthi wayenzani siyekeke ngeinto endala thina sasingekho thina kudala phakela umthakathi thi wayebopha utshani endleleni la kuhamba khona abantu abadala abopha kuhlanganise kanje yabo kunabantu abadala abaneyingozi zamatshe esimongo abawa abashanga imongo phansi ngoba lo buyatshani abonakala ngifuna ukunitshela ukuthi umfana uwayegange kanjani lo mfana lo njoba namanje senza kanjena nje uyabo uthi umema abantu ukuthi abazokhuluma umphinde ukuthi abantu bayankanta futhi live okuhlala kanje lo i-podcast uyafuneka lo uyabo lo umdumaza ayifuna ucaphula kunjobo ufuna lo live kanjalo uyabo wena awusifuna eduze kwakho wena khona lento ofuna ukuyenza ngeke ngenze lutho kodwa isithunzi somuntu umuhlele eduze kwakhe sikhona ubhuti sikhona mfowethu ngiyaphila nonke umgibe ngimtshelile ngathi ubosha ngufuni kodwa ukuthi mina ngiyabosha khona ngoba ngimdala nje kunaye okay bhuti umqomo ake ngunike uthi ithuba bhuti wami kulive wami cha bafowethu ngiyazi ubhuti umgibo wakho live ngiyamhlonipha nje nonke no3 bobhuti ngobhuti kimi cha mina azi ngendlela webhuti ukuthi ngichebile mhlawumbe ngathi ngicheme nawe cha yazi ngendlela ubhuti uphakela ayibeka ngakhona mina ngiyavumelana nawe njengomkhaya wakho mina ngingasedumbe mina ukube yena wenza iplan lokuthi mhlawumbe mayengana number akho athola abanamba akho akufonele akutshela ukuthi hayi wemgibe hayi bekungamela ukhulume kanje not ukuthi mhlawumbe azayifake kulokhu zanyane ukuthi la einkundleni zokuxhumana lenkulumo ngendlela nje mina engibona ngayo hayi ukuthi mhlawumbe ngichebile cha indlela nami engibona ngayo hayi lenkabi nomlomo umnyama ngathi kwazikodwa lenkaba kahle dubula awukho mnyama kwami umlobo nje style ukuthi ngilele etragini la kumnyama okay uboshelwa izaqini cha ungaqala umkhiphe mfowethu wasedumbe ngiyabonga mfowethu ngiyabonga leyo suseluleko sengiyosebenzisa kokuzayo kodwa ukube ngifuna ukuveza umfowethu uDumakude abe mubi kubantu ngabe ngiyawukhela kule nkulumo yakho le ngoba iqiniso lithi lokho okucelayo wena mina ngakwenza kodwa futhi ngaphambi kokuthi size kulo live yena ulive wami umphatha kabi wangibhalela imessage ekhalaza kodwa kwase kusho ukuthi mina sengibhalile emagameni abo lapha kulama post abo ukuthi ngicela ulive so bese kuphoqa ukuthi siqhubeke no live kodwa mina ngakwenza kanti ngikwenze nambeni angasayisebenzisi futhi uthe mayikhalaza ngamchazela lokho uyabo engingazange ngimfonele lo wamazinyo ensimbi ngoba benginalo lo nothi nginomlomo omnyama anginawo embathi umlomo omnyama mina ngiyafake bawena imedical aid wena phakela umthakathi mawusawazi ukushaya abantu uzucwaninga enye insizwa nje uzoyibuka indebe zomlomo ufuna ukwenzani uzoyenzani leyo nto leyo ngeke wafake lawa mawusanakho mawungena medical aid ngeke ngiyifake lento wena uyoncwatshwa yimi wena yimi ngiyobe ngikubole insizwa phansi yiwe uyabona yimi ngiyobe ngugeza ngiphendula indawo incane bafowethu ungabe nalento bonga ke bafowethu bhuti pho inkosi konjani yebo sawubona bhuti yebo bhuti wami yebo ngiyaphila ngiyabonga mfethu ukungifaka lapha ku live wakho mfethu engakusho nje noma futhi mhlawumbe akazi uma ngizobeka eceleni noma kanjani ngiyakuhlonipha Mgibe kakhulu
Ubhuti uDubula laphana ngiyamhlonipha khona nenkulumo asanayo ukhuluma angazi ungizwe kanjani bese kuba ubhuti uNkosikhona laphana angazi bafowethu mhlawumbe ngoba nginibalile umgibe uwena Dubula le ndoda yazi ngihlonipha kakhulu ngiyacabanga ukuthi ke angazi noma ngizothi uyindona yamabutho wani kanjani so inkulumo zakhe meyikhuluma ngithanda ukubuyela ngezansi kakhulu angazi ngimupha le nhlonipho le engaphezulu ngoba nami ke ngathini ngeke ngabuthwa yabona so kodwa ke base to inkulumo le engena khuluma ngayo umgibe kanye nomhlonishwa ngalana mhlawumbe ngasho ukuthi uphazamisile ukuthi mhlawumbe enye into ayipublish uyabona mhlawumbe kanti beningafonelana eceleni and stuff kwaya nawe mgibe wathi masungena kuyona ungene ngesoka ngoba awusebenzisanga lokudlala kwakho yabona ngoba mina understand ukuthi uyadlala mungabe ukhuluma kanjani so ngiyacabanga futhi ngoba senibizena ni live noma nganzwanga ngiqala ngingenelele nje sengithola phandle indawo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nizobuyisana ngendlela ngibuye ngisabeke mina mangabe senikopana kakhulu inkundleni zokuxhumana ngoba ngitshe mhlawumbe kuba serious kodwa manje nikwazi ukubuyisana kanje ke ngithi noba futhi kumele hlangane ngwasemtuba mina mgame uyabona ke ngibona nje uyincolisa indaba semtuba lapha yabo futhi ngiyafisa ngathi ningahlangana mhloniso omgibe ngibathese ontanga nobhuti loyana ngithi ontanga ungibona ngikhuluma nomanje ngikuhlonipha kakhulu angazi like umuntu nje obeka amava noma umuntu ophethe insizwa ngivamisa umhlonipha kakhulu ngoba insizwa ngiyazazi yabona okunye futhi omgibe ababekhuluma noma kanjani futhi engathi ungangakufaka kakhulu enhlizweni yakho noma basuke beyidlalela labantu yabona so ngiyezwa umkhala lapha eMtuba kodwa umuntu uyazalwa budlalwa mfowethu kuyenzeka ukuthi kuyadlalwa kuvele kuzaleke umuntu so ke nala ekukhulumeni kokudlala kuyenzeka ukuthi kuthiwe kuyadlalwa kanti inkulumo ingahamba izigcine ibe yimbi uyabona so ke ngiyahlonipha kakhulu lawo magama lawo ngiyahlonipha konke akushoyo mfowethu kodwa umuntu nje ubengaqondile ukubi ubezama khona ukuthi ngoba abafana bakithi asiqoqeni bafowethu kungabi sekubukeka kwabanye abantu noma abaholi ngoba abanalo ithuba lokubuka lezi zinto abayihlaziye bazothatha leyo nto ngoba injalo and sibheke okhethweni izitha zethu zizojabula so ke lelo lami elikhulu ebengizama ukuthi thini njengalezi insizwa njengoba ngizazi ukuthi izinkatha inhloso yami enkulu bilapho hayi endabeni zokuxabana hayi kukude kakhulu lokho ngeke kwenzeke bafowethu ngoba vele ngeke ngixabane nabo abafana nje kimi ngeke beze bengenze lutho futhi all right okay sibonga kulokho yabafana Mkhaya mfowethu Nkosi kunjani bhuti ngiyaphila wemgibe yebo bhuti mgibe mfana kithi yabona ngoba sambile nje safundisa ukuthi fanele fike sihloniphe phambili abafowethu sifike sibathole phambili wena akude wesiphathu ngangakithi umfowethu ngiyawathanda amazwi kandabandaba mahle although sekukhulumekile nikhulumile but ngithanda yena ngoba wehlela ngezansi mgibe ngizokutshena nansi into kwaNongoma edolobheni amanzi awekho ema-toilet ngeke ngacomplaina nami fanele sikhulumeni iqiniso awekho Nkosi kumanje ngihamba umasipala waNongoma ngizama ukulungisela indawo yangakithi kuthema ngifuna igrade ngixhumana nekhansela lami uMncwangu azange angisize ngasuka phansi ngemoto yami ngaya kwamasipala cishe ngahamba almost 3 weeks ngiqiqe indaba yegrade ngaze ngagcina ngisizakele ngila eMpumalanga yagcina ifikile igraduate grade ground lineminyaka u20 lingagrade noma ngabe yini manje mase ngifuna igrade yes ngaze ngakhuluma even nemeya uMncwangu sahlala phansi naye saxoxa face to face wazi wanginika inamba zakhe wangisiza kule nto engangikhala ngayo eyintweni eziningi ukhonile ukungisiza wathi iminyango ivulekile la ekhaya uma kungukuthi ikhansela neward committee aluwenzi umsebenzi la ekhaya ninelungelo lokusa noma ngabe yini Mgibe ke mfana kithi nawe Dubula iphutha libe la ekutheni fanele nilandele iprotocol angifuni ukunikhohlisa bekufanele uma kunezinto enizibonayo ngoba nathi siyibona nje njengamanje nisukume nixhumane neward committee nisuthi lithini ulandela iprotocol njengoba nje nifundile usuke lapho uye kuyikhansela ulisuthi lithini bese uyasuka yaphambili ngoba uma ufika kwamasipala bakubuyisela emuva bethi litheni iward committee litheni ikhansela before bafuna ukukusiza
ngoba thina njengoba sihlala eMagona nasemaThekwini uzothola ukuthi bebebambi imeeting ngeviki ledlule wena ukhishima uthwala ikhanda uyalapha uthola ukuthi bona umphakathi sebekhulumile baqedile. Okwesibili njengamanje nje ngihambela imisi yangakithi emibili kune poverty lapha abantu bakhona balala abadlile abanagisi. Ngikhulumile nekhansela ngakhuluma neward committee ngize ngathatha izithombe ngoba kukhona undabandaba ngawuhlala phansi na olokhuza undabandaba ngangamthola ngathola iPR ngathola nalentombazane esebenza ngapha usomlomo kwaba yibona abangixhumanisa nayo undabandaba wathumela abakwa disaster wathi abese bazobona ngempela bafika bayithatha lezi izithombe lemisi ewu4. Okay ngisalinda impendulo kunjalo ngiyafona now and then bathi abanasi isikhathi babhizi balungiselela ukhetho. Ngizama njalo bafowethu ukuni-highlight ukuthi kufanele silandele ama-protocols. Vele intuthuko kwaNongoma ayikho ngalendlela esifuna ngaso kakagculiseki. Ngakithi babhizi bafaka amanzi ikhona i-contract enkulu nakhona izifike bekuyimade ngiqiqa kwaNongoma ingane zakwethu. Umphakathi ngujampe ngixhumane nama-ward committee ngizwe ukuthi ukuze ngifike phambili ngingashayisi bese behawufa mina ngilandelele. Lokho enikusho bafowethu nikushiso inhliziyo ezibhlungu ukuthi samba siveza impipi yethu noma ngabe ikuphi kwaNongoma ugcina uchamela ngisho imonto uthi uyafika etoilet ligcwele amakaka wodwa ungiswahlekisa ngathi kwaNongoma okuyiqiniso lelo kodwa izinto zasekhaya awuphumeli nazo ngaphandle lento esho undabandaba. Nawe Mgibe kwakufanele uthi uma kunezinto ezingakuphathi kahle uqale ulandele iprotocol ngoba ukhala ngegreater nje kulomgwaqo ophuma elokhuzaneni ebridge lasemkhozi awuhambeki lo mgwaqo. Mina ngime lapha kune contract ngokuhlezwe ekhaya ekhanda umgwaqo obhekwa Nongoma ihlanganisa itiyela lapho ngacela igreater mina myself ngathi ngicela bengilungiselele yami kodwa sinawo amakhansela Mgibe lokho ebenikwenza kuhle ukuthi nikhalaze bathi asilandeleni ama protocols ngoba esho nje undabandaba siphakathi kokuthi mina kangisesiyinkatha bengiyi ngiyayeka ngiyisathe ethile ngiyilunga nje lomphakathi engifuna. Hayi ke into engenza ngimkhiphe uthi akasiyinkatha gadi indaba yakhe abona ke mina ngiyinkatha bhuti kodwa abantu abasilalele lapha abantu be-MK abantu benkatha angavezi ibhuti ukuthi ena abona ubhuti uNkosi angakuvezi ukuthi asesile ilunga lenkatha ngoba sila siyinkatha. So iyiphi le message ayiconveyayo kubantu abakulo life mate ena akasesiyinkatha. I disagree with him. Next. Bengicela ungibhalele weNkosi lapho ungitshela ukuthi ukunakho ukwathi bani lo muntu lo Nkosi lo. Kukhona ke cha kulungile bafowethu ake ngivumeke ngoba okwami okunye ukuthi siqoqe sisuke ke manje sekuyiwa phambili ke mina bengicela bafowethu ukuthi ke okokuqala ngicela bazi abantu ukuthi kwaNongoma kuphethe inkatha. Ngiyabonga weNkosi wa 22. Yeah. Ngiphinde futhi ngibonge uDubula namhlanje uDubula usebenzise amagama athi ubaba uMncwango. Ngiyakubonga Mthiya lapha ngoba into engangikhala ngayo ukuthi ubaba uMncwango ngokwe experience yokusebenzela umphakathi yebo umuntu phela mayebhekwa abantu abawu 200,000 becinga ukuthi wenza kahle ngeke ahlale kubonakala ukuthi kodwa ngijatshuliswa ukuthi okokuqala umbizo ngobaba uMncwango namhlanje okwesibili ake sithathe isinqumo ke thina bafowethu thina njengoba sila sikhuluma nje singababa Nongoma manje bhuti wami bengicela bhuti wesihluthu seyino mhlawumbe thina siconclude mhlawumbe ngabo 5-2 kuze ngo10 siuvaleni olive umuntu akwazi ukuthi abhebhe phela so bengavali sambani enkulumeni kaPhazini yebo kathi bengicela mhlawumbe ke sithethe abantu bethi 1 2 3 4 ngo 5-2 sesingayivala ke ngendlela yethu ukuconclude lapha kodwa ake sibanikeni nabo bethu ukubavumula kancane uwe lo isikhathi nawe wena Mgibe ulokhu ngingizwe ubala la ungaqeda ukukhuluma uthini khuluma manje phela labantu ngoba besibethamela live nawo bafisa abanye ukhuluma uthi angazi uyini. All right.
Okay, usebalekile naye futhi. Use-offline, okay. Hey madoda. Okay. Mina vele ngeke ngilunge kulezi zinto. Mina ngifuna ukuhlalwa ebukhoma sixoxe singamadoda sixhawulana inkulumo indoda mayisha iphuzo. Sixhawulana. Namanga ufuna ukusigwajisa wena into engibona ku ufuna usigwajisa la. Ufuna silalele wena. Baba Mgibe yifebe. Buti kunjani? Uyaphila. Ngikhona buti njani wena? Ngiyaphila. Bo Buti nami ngicela ukuphawula la ngakwaNongoma lapha kwaMandlakazi endaweni yaseMpindelweni. Mkhaya. Nganza kwethu mina lento eyakhulunywa uMgibe ngayibuka ngayimamelisisa kahle. Kodwa kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi kuthola abantu abazofana noMgibe bazobathinta abantu abaphezulu ukuze bezonyakaza. Ngoba ukuhlala kwabo lapha phezulu babe kwangabantu mabe ngasabasebenzela abantu bona babe kwangaba angimsoli mina uMgibe kwesinye isikhathi ngoba uma uyobheka lapha kwaNongoma ubheta ngempela futhi nemigwaqo esihamba kuye emakhaya angiboni ukuthi bona bayahamba emgwaqweni njengale sihamba kuyothina yabo so nje mina uMgibe bafethu ngivumela naye kakhulu kuleyo ndawo ukuthi kancane wamfowethu khona lo mbhedo lokuthubani usibumdu khanyile uyangixaka ngoba umzala wami lomsumu kanyoko lo ngiyokuthola mgodo yezo ngiyokuthola malebe kanyoko qhubeka ke mfowethu ngiyaxolisa mntaka baba futhi ngiyakuzwa ngana kwethu lokho kusho kodwa cha mina ngithi uMgibe ngiyavumela nawe Mgibe indawo yakithi iyabheda bayafuna ukuthi abantu benyakaziswe bebe nabantu bazokhuluma ngabo in public so that bezobona because masithule babona ngathi sizilimi yabo noma into abayenzayo siyayijabula so manje maye uMgibe ekhuluma kanje mina Mgibe ngiyakuphasisa seyathi ungaphinde uyiphinde futhi enye kodwa singababiza abantu abadala ngamagama sibahloniphela abantu abadala bafowethu sibazisa abantu badala singababizi ngamagama ubaba umncwango kodwa nje kwesinye isikhathi na umncwango uyafuna ukutshela amaqiniso ngoba ephethe nje uphethe abantu ukhulele lapha emakhaya umncwango mase sesikhundleni hayi Mgibe usayabheda umncwango kade aphuma mkhiphe Mgibe next ifaka omunye ndoda yamadoda kade aphuma umncwango ebakithi angithi uyabona ukuthi labo live babaluleke ngani izinto ezikanjena ke efuna ukuthi zenze wena inkinga yakho sifuna eduze kwakho khona lento ufuna neduze kwethu wena uthi sanibonani like ngiyaphila hlangano sikhona bhuti wami umkhaya wami njani namthetho yobe kubuhlanga ngiyaphila bafowethu angibikele bhuti uphakele uyaphila mfowethu siyaphila wena Nkosi ngiyathokoza mfowethu njani nini no ngiyaphila mfowethu cha no angizokuba mningi ngizoba mfishane nje ngezathu ezimbili ngingokwaNongoma mina ngikhulele khona futhi ngiyofela khona okuningi nje lokho asekuvezile uMgibe okuliqiniso futhi ke okuyihlazo lapha endaweni yangakithi mina ngikhule ngikwisport lapha kwaNongoma okuningi ngikhulele khona kodwa angaze ngename ngendlela ebesiphathwa ngayo indawo nje yakithi lapha kwaNongoma njengoba nje beveza ukuthi izinto eziningi ngoba iveza uMgibe noma indlela kubeka ngakhona iyabuka engathi iyalumela kodwa bekuyiqiniso lodwa kuyiqiniso lonke uma ke sekufike la usukhathele khona isuke isingasekho indlela yokuthi ungakhuluma ngenye indlela nje abeka ngayo mina ngokwami wayekhuluma iqiniso lodwa iqiniso lonke futhi mina njengamanje ngiyamela ngaze futhi ngakuveza ngathi ngiyafisa ngazi ukuthi engayimela lento ayikhulumile nangelinye ilanga afela iqiniso ngoba ezinye izinto silimele nje lapha kwaNongoma iIFP ilimele ngenxa yokuthi abantu bayancetheza bebebazi ukuthi ubani umuntu owenza into wrong aphume ngathi maceleni ukuze kuvikele lo muntu njengabo phakela laba mana musukumvala phakela miyeke ekhuluma uyancetheza wona baphakela angimvali bafowethu angimvali still lo mkhuluma into ephilayo noma ukhuluma into ekuphethe kabi still usangalisebenzisa igama yakhe yabona le gama lithi ukuncetheza bafowethu siyacela ukuthi manihloniphana nizinsizwa leli gama lithi ukuncetheza ningalisebenzisi umuntu osebenzisa lelo wena fusekho nozokhankasa la ubani uzakwelo ozokhankasa MK asimele kancane MK ndoda ayintatha lekhuluma la ubeka kahle kakhulu umkhaya ubeka kahle kakhulu kodwa ngicela ukuthi leli gama lokuncetheza singalisebenzisi ngoba siyakhana uyabona lento mina lento enziwa izinsizwa ngiyibona ngathi ayikho right bona babona ngathi mina ngikho right namhlanje sila ku live sikhuluma ngoNongoma ngoba bizovela nini leyo nto leyo so ke ngifisa ukuthi masikhuluma lamagama bafowethu okuncetheza amanye aqhamuka kabi so okunye umuntu uyalejwayela kanti akalazi ukuthi lisho ukuthini
Yabona. So ngicela lo ngiyavumela ndaba kodwa elami lithi eqinisweni lilonke kube kuthiwa lento babe soft abafowethu wathi noma uphendula nawe indlela waphendula ngakhona bathi hayi ubhuti ndaba siyezwa kodwa ngabe asiyilungisi lento esifuna ukuyilungisa. Mina ngimenje kulelo ukuthi yebo uma usuyihlaziya inkulumo yabona ubethu yathi mayithele inkulumo yabeka phezu kwetafula kwathiwa siyakubona ukwamagama ahlabayo kodwa iqiniso lithini awekho amazwi kwaNongoma awukho umgwaqo konke mangisuke edrobheni yaKwaNongoma ngihamba i-hour lonke emgwaqeni ka20 minutes ngenxa yokuthini okungabi nabantu abaneqiniso ngengabi nabantu abamayo bethi okay ukusuka la siza la silungisa kanjani lento leyo siyihlazo kwaNongoma ngenxa yabantu abavotelwa nawe then ngiyema lapho. Ya siyabonga mkhaya. Ngicela futhi uphinde ngifundise futhi. Bephakela umthakathi kancane bhuti ngeke kuyoshona ilanga. Akehlaleni ukuthi mhlawumbe ulife isoshani lo life ebenikade ukhalelo ngcono ngoba kuyoshona ilanga la mawuthi yabheka. Kuyoshona ilanga manje. All right. Ake ngidonse nansi mbakambaka ikhansela lawa Nongoma lapha umthiya abangaphosisi noma umgaza angisazi kahle. Bengicela mhlawumbe ake abeke naye yena ke uyikhansela kumanje akafani no Phakelo owabhonya abantu ikhansela waxoshwa. Kuthi njani? Wena uyanye. Angibingelela insizwa zakwethu ngiyathemba niyaphila kusihlo. Siyabonga bhuti. Khansela yebo mhlonishwa. Yazi wazongijabulisa lo live. But ukungijabulisa kwawo ngiyabona ukuthi kunalento ethi umgebe uzoyazi ngoba uke wakholwa ngalezi insuku ethi abantu wakholwa uke wakholwa kakhulu esafunda lapha uyakholwa lona yikho lento yokukholwa ingathi ayisile kahle lento imbuyisela kulento ethi abantwana bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Uyabona kunezinto ezenzakalayo ngizokhuluma ngalo masipala lo wethu kwaNongoma. La uthola abantu bekhuluma ngento ethinta umasipala kodwa bekhuluma ngemigaqo yaka transport. Uyabo. So kunezinto ezenzakalayo mgibe kwinkulumo yakho ngakuzwa mfowethu. Ubhuti uphakela naye futhi ngakuzwa ngizwele futhi ukuphawula kwakhe. Ngizobonga nje indlela eneluleka nengayo nomfowethu lapha ushandwa kithi mgibe ngingwasemambatheni ngizalwa kaNtshangase. So ngiyabonga kodwa kunezinto ezenzakalayo bafowethu engikholwa ukuthi sizoyilungisa mhla ka29 May. Ukuthola umuntu angizile ukuzodefenda amakhansela noma uzodefenda umasipala noma ini, but ukuthola umuntu egxeka ngento okufanele ilungiswe utransport. Kunobhuti oqeda ukukhuluma la uthi imigwaqo emakhaya ifile. Imigwaqo ngempela okufanele ngabe utransport uyayilungisa. Ngizokwenza umzekelo ngewadi ngikulona. Imigwaqo ethinta utransport uma ungafika emakhaya wonke umuntu ofika makuyimshado ufika agxeka ikhansela ethi ikhansela nilekelele ngalutho. Mhlawumbe kwa transport sengiye lenyanga nje sikuyona sengiye mhlawumbe kwa5 ngihamba nanezindoni. Ufike kuthiwa utransport kutelikwe abasebenzile bekutelikwe wa transport. And leyo nto leyo ibuye izoshabana ishaya uNongoma because umuntu osuka kwelinye idolobha ufica umgwaqo okwaNongoma kodwa ongowe province awuthole ufile ngenxa ka transport okuyilento okufanele ukuthi abantu babe boyilungisa mhla ka29 ngoba akusizi ukuzovala umhosha ungazivalile isiphethu la oqala khona inkinga ngoba inkinga iqala le emuva la okuza khona zonke izinto. Mgibe ngikuchazela ukuthi umasipala wakaNongoma uphila ngegrant uzokhumbula ke ubhuti uphakele ukuthi uphila ngegrant umasipala wakaNongoma. Angidefend iqembu thizeni liphethe noma kuphi nakuphi akhona amaphutha amaningi ayenzeka but iphutha elikhulu noma amaphutha amakhulu asuka phezulu le kuhulumeni. Indawo kaNongoma uhulumeni wethu wazi ukuthi kudominate inkati noma ngasafarisha wonke umuntu bazi ukuthi abantu abazosafarisha kakhulu abantu benkati. Ingakho izinsiza kusebenza zingafiki kithina kule masipala esemakhaya njengako Nongoma uzofika komsinga abayinaka uhulumeni lezo zinto lezo. Ugcina bese kuzwela kithina esisuke sihlezi nemphakathi. Angazi noma kuyayenza nesense lento engizama ukuyichaza. Bafo uyezwakala mhlonishwa uyezwakala no
uzele ukuzobeka umbono lapha noma uzosibuza imibuzo futhi nathi ngibeka umbono kodwa sengifuna ukuthola ukuthi iyayenza isense lento engishoyo kinini. Siyakuzwa mthini. Khansela ngoba ukhansela abantu bazosuke belokhu bemkhulumisa kaningi. Siyabonga umnikelo khansela, siyabonga Mthiya. Siyazi Mthiya futhi abantu Mthiya abalibela abantu bayazi. Isikhathi esiningi mawuzobheka la enkundleni zokuxhumana abantu abasuke bephawula ngendawo abantu okusuke ngiyabona bakhona. Mina okungijabulisayo nokwenze ngize ngingene einkulumeni zenu bafowethu ukuthi nina vele ngabanongoma. So ke kuningi besingafundisana ngakho ngoba nami ngiyakwazi. Kuningi besingafundisana ngakho nokufundisa kanje abantu babanongoma ngoba ukhona ngempela umuntu ogcina ehluthukelwa inhliziyo njengalomgwaqo obheke eMkhuzi Dumakude obheke eMkhuzi ngoba wayokhuluma nalabo abalapha konjoko emagreteni. Ibona impela abawuphethe lo mgwaqo. Bona ofanele bewusebenze umdala lo mgwaqo ngaphandle kwayo yonke inkinga lezi esiyikhulumayo njengamanje. Akekho umuntu wakanongoma ongawukhulumeli lo mgwaqo leyo. Kodwa uhulumeni akafuni ukunaka. Into eyenziwa ngamabomu okuyofuneka ngelilanga siyikhulume la. Uqhamuke eMkhuzi. Uma uqhamuke eMkhuzi uphuma nje eMkhuzi. Lo yamgwaqo ufana ngabe unebhodi elithi Nongoma so many kilometers. Kodwa lo mgwaqo akukho lapho obhala khona leyo nto leyo. Ukusuka eMkhuzi usuka eMkhuzi uya kwaNongoma ngalo yamgwaqo it's 64 kilometers. Usuka edolobheni uya kwelinye idolobha. Lo mgwaqo ukhubaza ngisho ezohwebo indlela oyiyo ngoba abantu bakhetha ukuyojika ophongolo. So umuntu mayizobe ebezofaka upetrol kwaNongoma noma eMkhuzi uhamba yofaka ophongolo ngoba ukuxolela ukuhamba ngale ngasophongolo ngoba kuzoshesha ukuhamba ophongolo ahambe 120 kilometers kunokuhamba 64 kilometers. Umuntu uyayibuza ukuthi kungani ngoba lo mgwaqo kwamandlakazi. So ke yimpi leyo kufanele abakwaNongoma bebodwa abantu usutha mathe uMandlakazi kufanele bengagxekani kufanele bebambane kusentshenzwe indaba kwaNongoma. Okwesibili azikho imboni kwaNongoma ngoba phela uNongoma ukaze wona ufane namanye amadolobha uthathwa abelungu. uNongoma ukwazi uthathwa abelungu. So ke azikho imboni ayikho uNongoma uphila ngokuphiwa uhulumeni imali awukalelayo nayo. So ke izinto lezo kufuna sifundisane ngazo ukuze sokwazi ukuya phambili. Kulaba abakhalaza ngokuthi sidefend iIFP asinayo enye into esingakwazi ukuyidefenda bafowethu. So ke mawubona wena ukuthi mina ngidefend iIFP wena uthanda ngidefend iIFP hamba uyodefend okwakho uhlukane namphansi noma ungishayeke okungcono ngoba ngizokwenza njalo. Kuyezwakala mkhaya. Ngibe ngicabanga ukuthi futhi Potchers. Yebo. Yabutha kunjani? Hayi siyaphila mnewethu. Sikhona mnewethu. Yeah, hayi cha nami bafuthi ngikhona lapha nakwaMandlakazi kwelamakentshana umuntu ehamba ilapha yakodwa kankweme. Cha bafuthi umgwaqo wasomkhuzi uyinkinga futhi into nje engiyibona inkinga mina leya lapha emathendeni. Hayi angani noma imali ayingeni ka diesel ngoba hlala ekhalwa ngodiesel nje. Noma kushuthi imali sekufuna ufike no diesel wakho ngesigubhu ukuze ikhathi uzoyokwenzela. Hayi inkinga nje leya lapha ayawudayisa futhi udiesel lapha emathendeni. Labantu abahamba ngeemoto zediesel lapha emakhaya nje bayawuthenga nje udiesel nalabo abanogandaganda kuyaziwa kusemthethweni. Kodwa ke bhuti omdala uphakela wena mhlawumbe ukuzwe nakuyo undaba ezitha lapho yena uthini nje undaba ezitha wonke uhamba kubgedlegedle eziyongena kwakhe aphinda abuyele emuva. Uhulumeni wakwathatha amandla emakhosini akukho inkosi engakwenza iyabhala inkosi babize befike behlaba isoyi behambe. Kodwa ke ngicela ukuhlonipha umkhaya wami ke lapho kwaNkweme ngicela ukuhlonipha ngalokho okubuzayo bese ngicela ukuthi asinalo ilungelo thina lokuxoxa ngenkosi la kulo live njengoba singaba kwaMandlakazi ngicela ukuxolisa lapho mfowethu. Hayi kuzwakele futhi ukuthi into eyenza ukuthi mhlambe ngicina ngize ngibuza kanje ingoba lo mgwaqo ungathi uyakhandwa bavele bakhanda iphisinyana nje kwaphelela lapha na kwamasusa impisi aphindanga ke kwaqhubeka. Yeah mawubheka njalo makuza ukhetho benza njalo kade bese bhanga noma nje bethi bazokhanda lo mgwaqo bethi bazofaka neclinic khona lapha eNkosi. So ke kuyinto abahlezi benza kusukela ngo2001
bahlezi bethi makuza ukhetho nje bathi bazowukhanda makuza ukhetho bathi bazowukhanda so ke bese ke kwenziwa ke lokho kwenziwayo ngoba khona phela abasuke bekujabulela lokho abahambisana nalabo abasuke bezoqamba manje kodwa nje umgwaqo usuka kwelinye idolobha uya kwelinye idolobha yiwo wodwa lo yano nje yana yazi hayi bye sawuqhuma kakhulu bafowethu angibonge kakhulu bafowethu ukuthi ena sikwazi ukuhosta lo live lo ngibonge nakubantu abasingathile khona ababenathi from sokuqala live ukuze kube uyaphela khona ke uvucuko obelihleli lapha lungezi lutho lunwa izinqa nje kuphela kopha nalo futhi anginankinga nalo khona bebefaka imibono emihle kuma comment khona abathuka inhlamba nabo futhi siyababonga abathuka inhlamba khona abangenile bawubeka like amava ngempela amqoka siyabonga bafowethu ngohlangothini lwami mina sengiqoqa nami ngithi bafowethu umgibe uyinkatha umgibe uyayithanda inkatha uyofela futhi kuyona inkatha yimina bafowethu owenu ake kunikeze oza kwethu ithuba nabo bagoqa ulele lo no kuyezwakala asibongeni ingane zakwethu asibongeni bafowethu ngiyacabanga kodwa ukuthi akuzukuphela la njengamanje mhlawumbeni bengakuhle ukuthi njengoba ducela ndabandabo ukuthi ake sihlangane sikhulume lento siso bathathu bese sivula life singabi life isikude kangaka ngiyacabanga ukuthi izobe silungiseka lento ngendlela efanele ngoba njengamanje hayi angiboni isiyanhlanhlatha nje kahle ngoba sikahlala phekwa lama point ebesiwafuna ngomthetho ukuthi sicaciseleke kuwe baphakela umthakatho ukuthi sisuka phi siyapi so ngicabanga ukuthi kuzomela ehleleke ukusuka manje ukuthi mhlawumbe singaba nini ku life bese ke sizama ukuthi sihlahlamule lento. Hayi mina bafowethu ngiyabonga futhi nakubafowethu laba abanilandelayo mina mhlambe abantu ngokungijwayela ningifaka kulezi zinto mhlambe abantu bazongijwayela abanye kodwa izinsizwa ke ziyangazi abantu abanomqondo yabona abantu esihamba nabo thina abaphathi induku abantu abanomqondo abanumzana izinsizwa ezinentombi eziqondile ezamayo ezilekelela imizi yakubo ezinye ziyazama kahlangani bayazama abantu kodwa iningi lalabo abantu esihamba nabo thina abaphathi induku abantu abanomqondo abantu abawanakile emakhaya futhi abantu abanesibindi indawo zakuba bayimela so Bhutuphakele kancane bhuti wami cha bhuti uvale emva kwanansi insizwa ngibona iyabalisa iyayikhalela ukuthi ingene manje bengifisa ukuyizwa ukuthi yini le efisa ukuyisho bese bhuti uyagoqa ke bhuti wami 4x4 Angibingelele mfowethu ngibingelele yazi ngithokoza kakhulu nje ukuthi nibone nihlangene niphawula ebesingilele kakhulu emoyeni wami mina umfanga ngiyaka hayi network ayivumi kahle kodwa 4x4 ngokuzalwa ngani okay ba forget indaba yakho mfethu awuzame mfethu ukuthi next time uzama ukulungisa inkinga zakho na network nomlando komunye lo le obituary ositshela yona asiyidingi bafo besidinga nje ukuthi uye straight to the point asidingi nje imlando uthi nina kuyonisiza ukuthi nihlale la ko live ngoyenilunge ukuthi nihambe la kusuke ujahwe khona ukubhekwele kwansizwa ngoba lokho edelela nizokhohle ukuthi akukho ku live lapha insizwa lapha azikujumi ziyakushanja unganakile ngoba suke ibona ukuthi uzokuchitheka isikhathi nilwa kuduke manje yabo usuqala ukusigwajisa ke manje usuqala lo ukusigwajisa kwakho uyazi ukuthi lento engishoyo njalo asiye phela mina namanje ophakela umthakathi ngisengakuthuka ngithi mgodo ima kumele ngikuthuke ungazosibhedela yeah no hayi ngoba live lo wangempela usazoba khona ngiyocela ukuthi ukuphinde lokho kodwa akunandaba ngoba umkhaya wami sizokulungisa lokho asingene kule ndaba le yokuqoqa inkulumo yethu cha bafowethu mina ngicela uqale ngibonge ukuhloniphana kwethu abantu abaningi bebelindele okubi siyaxolisa futhi nakulabo abasuke bephatheke kabi bebona mhlambe kukhona ukuphoselana kwamagaba bese bephatheka kabi
abantu besilisa nje bafowethu kuyimvelo yabo ukuthi ngesinye isikhathi imbono ingahambisani. Ngisho ekhaya nelamana kuyenzeka lokho imbono ingahambisani. Kodwa into enkulu ukucinga ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi lembono igcine ihambisene. So ngicela ukubonga lokho kini insizwa zakithi noma ngikhuluma mina ngisuke ngingenayo inzondo. Kusuke kuukuthi nje akulungele leso simo ngaleso sikhathi ngoba abantu baphiwa izinto ezingafani futhi abantu abafani. Nina nenza lokho enikwenza abantu bayakuthanda. Nami ngenza lokho engikwenza abantu bayakuthanda. Kodwa engiqinisekisa kukho ukuthi ngeke kwenzeke ulimale mina njengoba ungwakithi. Ulimale mina ngikhona ngibona ukuthi ungahlula imali. Futhi makungenzeka ukuthi uyalimala ulimale ngephutha mina ngiyokumela. Ngicela bafowethu nali iqembu ke lethu bafowethu. Njoba sikhuluma la siyazi la khona bafowethu futhi khona isicelo engicela ukusiphakamisa bafowethu. Khona isicelo senziwa abantu beMK bethi abantu beMK bacela ukuthi ku national uvote. Ngihlala eGoli eMgodoyi ngihlala eGoli eBeria uyongithola lapho umsunwenje. Yeah. Kukhona abantu abathi kufanele kuvotelwe iMK ku national uvotelwe inkatha ku province eKZN. Bafowethu leyo nto leyo ifanele ikhulunywe umuntu weMK leyo nto leyo ezoyicelela kuwe Mgibe bese umphendula wena yabo bese umphendula wena mfowethu ngokukhuluma kweni nobabili bese kuphela kini nobabili. Awukwazi ukuthi uyilunga lenkatha uphume nje impela umkhankaso utshela abantu ukuthi abantu abahambe beyokwenza leyo nto leyo. Uma mina uza kimi uyiMK uzoyikhulumela nami. Uma ukuhleba kwethu kobabili kusobabili kuhambisene okwethu sobabili kodwa umthetho iqembu awukuvuma ukuthi mina ngiyilunga lenkatha ngihambe ngiyothi mina akwenzeke okunye kwelinye iqembu awuvuma. Okwesibili kukhona izingane ezingazi ukuthi kukwephula umthetho osisekelo weqembu futhi iqembu lingaxoxa ngalowo. Manje asingadidi izingane ngoba nakho thina sine privilege yolwazi bafowethu. So bengikhulekela lokho bakhaya bami ukuthi uma bafowethu laba besicela futhi kungabi bikho ingxabano phakathi kwezinsizwa zeMK nezinsizwa zenkatha ngoba lamaqembu amabili aseKZN abazoba namandla okunwebeka baze begcwale lonke izwe kulungile. Hayi kodwa bhuda ayikhona bhuda ayikhona. Hayi uyalanda. Hayi lokho bhuda. Besho njalo. Bhuti ibambi iMK ibambi iMK bhuti ibambe ngeke bhuti ngeke angivumi. Kodwa kukhona abantu benkatha niyabaza abantu benkatha abaphuma nje umkhankaso manje. Abaphuma umkhankaso bathi mina ngiyinkathi impela mina. Kodwa kwenzeka ukuthi niyabezwa labo bantu. Hayi asingeni lapho la sikhuluma umkatha thina mana bhuti thina sihlele nje manje ukusuka manje ukuthi ngela ngelithile sodibana kuphi sifake ikipa zenkatha sidibane kuphi siphusha abantu ukuthi abavotele inkatha Freedom Party simphethe upresident wethu babuhlabisa kuphela. Sihlukaneke nale njalo yazo ukuthi ubabuhlabisa uyabhosha umgodoyi lo waleli ikhandela ufo khona la eduze kwami. Yeah. Amana akaphosha inkathi. Yeah, kodwa hayi madoda hayi asigoqe kahle cha umongameli lo yana bafethu asikwazi ukumshibhisa kangako. Uyaya endlini encane babuhlabisa baye bembekele ngisho le lokhuza enamasondo eVIP lapha makusemcimbini ahamba yongena khona ukuthi wenzani phakathi asazi thina kodwa endlini encane uyaye yabo. Kodwa leyo ukuthi nje impela umuntu omdala sesingaze sithi madoda hawo cha ngiyakhuleka kaduma ukuthi sambani mntaka mama ngiyakhuleka ukuthi cha leyo singayiqhubi leyo hayi no ngamani usho kimi ke esikhundleni sika babuhlabisa ngeke ngikwenze lutho ukungcono usho kimi ukuthi mina ngiyabhosha noma nami ngingakuthanda kodwa sengingakwemukela yabo. Awu siyathokoza kusho ukuthini ukuthi siyathokoza ntathi eyokuhlangana ngicela nihlele bafowethu nizongitshela nina mina ngizoza lapha enikhona khona. Isondo umgenelo senze njani noma siyekudubula. Yani ngeza la bakhona noma hosha la eBeria baningi abo mahosha la umgemu bathanda abo mahosha la unanja wena skaniwe mfethu sibafazi bethu uhoshela amasimba xa uthi ngikhiphe lento yongqondo lamfana wena kukhipha impela sivalesane sobabili yinja ngqondo lamasimba. Ucela indaba hayi ngicela nihlele sambane nobabili nomthiya bese niyakhuza. Ngicela ukubonga mfowethu ukuthi ungibone na kuSqueezer wami. Ngicela ukubonga mfowethu ukuthi siliqoqe lolu daba futhi ngiyajabula ukuthi siphetha ngokuthi asithatheni isinqumo sokuthi njengoba kubheka okhethweni kuselele izinsuku eziwu7 siyidudule sibone ukuthi sibheke phi. Ngicela nje nenze kanjalo noma mina lokhu izinsuku zami zonakele ngoba kuvele kuqhamuke nje kusheshsha
qhamuke kushesha lokho engikwenzayo kodwa ngeweekend noma kanjani ngingalenza ithuba sibonana. But kule weekend nginama-commitments amancane nje angishaya egcineni from 4 to 6 angishaya late. Mhlawumbe bhuti sesigoqa bhuti ngikubona umubi. Abona nje ungamahliphi. Bhuti in 2 minutes bhuti awungisamakazele why ube mbi kanjena. Intshebe ayigundiwe ikhanda libomvu yabona inwele zingaka angikwazi mina unje ngikwazi uyicutha like uyindoda nje engasimende manje nje ngathi nje usazenza nje zohlanya bhuti wami ngicela bhuti in 2 minutes bhuti wami ugoqe bhuti yindaba umubi kanje awuhlahla bhuti awuchazela isizwe ukuthi uyijustify ukuthi why umubi kanje bhuti wami yabona angithokoze bhuti. Okay. Cha kulungile mfowethu ngoba ukubuka kwakho lokho into enhle iba yinhle kumuntu oyithandayo. So ukubuka kwakho lokho nenhliziyo yakho ukuthi ngoba ubuka wena ubona kukubi uyabona. So ke nami ngizohlonipha lokho Duma ukuthi wena ubona kanjani. Kodwa lokhu ukuthi ngingagundi kusukela ngoSeptember last year kukhona umsebenzi engiwenzayo odinga ukuthi ngibe kanje. So ke uzokwenziwa ke lo msebenzi kuzoba isikhashana impela nje. So ke ngizoqhubeka ke ngibe njena mfowethu ngicela ungibekezelele ngoba ngiyabona ukuthi leti kuphethe kabi. Ngiyakubona futhi ukuthi udlisa ngami lapho kusikwiza wakho. Angazi nokuthi ubani owathi umuhle wena ngoba mina ngiyakwazi awunjena wena. Yabo. Imake bhuti wami mangabuza bhuti ngoba unje uyayithanda noma mhlambe ingoba mhlambe kungenxa yalo msebenzi obhizi ngawo. Uyayithanda ngoba webhuti umubi kanje. Noma nawe sewujaha ukuthi umsebenzi udlule yodwa Duma ude mina ngikhuliswe ngothando mina mfowethu ngikhuliswe ngothando kakhulu ngumuntu onothando nje kakhulu. So ke ukuze ukwazi ukuthanda abantu kufanele uqale uyithande wena. Ngumuntu oyithandayo ngumuntu oyithembayo. Enye izinto ezenza ngiyithanda ukuthi ngayibekela umgomo ukuthi mina angilindi ukubingelelwa yime ngibingelelayo. Mina angilindi ukuthi wena uzube nomoya omuhle kimi yime ngiqala ngibe nomoya omuhle kuwe. Angilindi mina ukuthi ngize ngiswa abantu bekugxeka bethu uyabheda noma mina make ngine show make ngabona nje lokho okwenza akukho right ngihlala kukho okuqala. So mina ngase side lami mfowethu one ngiyibona ngimuhle ngoba izingane zami ngiyazondla ngiyiphika akho ngisho yodwa engayiphika. Okwesibili ngiyabathanda odadewethu wena nje ubungwangakithi isizathu ukuthi ngikhuluma nawe la ingoba ungwangakithi ngithandela lokho nje ungwangakithi ubhede unjalo isikusizileke negoli selikusizileke negoli ngoba cha siyakwazi thina mfowethu siyakwazi sazi ngisho isitho sakho nje msingakanani yabo abantu abasazi isitho sakho bayakuthanda nje abasazi isitho sakho umhlaba abona isitho sakho into abayokudabukela yona so ke mina mfowethu cha ngiyibona ngenele uma kukhona la kushoda khona kushoda kulo ongangithandi so ke ngeke ngifuna ukuhambe ngithandwa yebo bonke abantu ubakho ukhona uMasibiya ukhona ukaMshikila uyabazi futhi vele wawuzama ngisho nokufuna ukuthatha intombi yami wena umakhotho wakithi omncane ngakubamba uyabona ayeka futhi kunjalo manje ebhuti awuphendula umbuzo wami ngithe mina uyayithanda njengoba unje kakhulu uyabo isizathu sokuthi ngikutshela ukuthi mina ngikhuliswe ngothando awukwazi ukuphela ukukhipha uthando lungekho ngaphakathi ngiyayithanda kakhulu mina. Okay okunye ke bhuti mhlambe awujahile ukuthi mhlambe kuphelele umsebenzi owenza ukuze uzoyilungisa noma uright unje angifisa ngathi ungangapheli ngoba ukhokha imali enkulu kakhulu uzohlezi umubi kanje hayi ngihlezi nginjani ngizokuze ngihlale nginje uyabo so wena ke mawubona ububi lapho ke vela udinga ungithanda uzongenzani mase ungithanda ay ngabe ngcono usikhweza lapho eduzane angakwazi ukumemeza ngizizwi lakhe mhlawumbe ngibuze na uyayithanda lento mhlawumbe yena ebayisithi uyazi nje uyazi ukuthi uma ufuna ukubona usikhweza wakho ufuna uye ekhaya ngeke umbone usikhweza wakhe ekhambeni hayi cha bhuti wami angibonge kakhulu angibonge kakhulu ekhathiti nama ngigeze ngilale ngithokoze kakhulu ungibongele nakumlobokazi wakithi mfowethu ngiyathokoza kakhulu inkosi ibusise uphile bhuti wami phile mfowethu. Kukhalwa ngokugqoza kwentuthuko kwaNongoma okuphethe kuyo i-IFP yikho kwenze uMgibe egcina esenza ividiyo ehlaphazisa ethuka abaholi be-IFP ngenxa yentuthuko engabonwa kwaNongoma.